Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bafunga ithi kuwe namhlanje qaphela amantombazane. Akusiwo wonke amantombazane akhuliswe ngothando. Yabona akusiwo wonke amantombazane aqhamuke emndenini la efundiswe khona ukuthi azithanda kanjani wona nokuthi omunye umuntu amthanda kanjani, yabo? So leyo nto ibalekile mangabe uyinsizwa ukuthi uyazi, yabo? Ngoba yabona mangabe wenzisa okwempumputhe, yabo, uthothi umuntu udlala ngawo, but wena ngenxa mhlawumbe ukuvulela imilenze, ukunikeza ikhekhe, ugcina ususangana, yabo? Ubona ukuthi uyakuthanda. Ukuvuleka kwemilenze akwanele ukukhombisa uthando, akwanele kugodwa, yabo? Ziningi izinto ezihlanganisa uthando, but wena njengensizwa kumele ukwazi ukumbona umuntu uthi okay lo mhlawumbe uthanda imali yami noma uthanda into ethize kuwena. So ke nawe mhlawumbe mawukuthi uthanda umzimba wakhe ibambe lapho, ungazithola usufaka inzipho kuyena, yabo? Ngoba mangabe usufaka inzipho uzogcina uwenza into ozozisola ekuhambeni kwesikhathi. Uzofaka inzipho umuntu ongakuthanda, uthanda imali yakho, gcineni uzogcina uzovela futhi lokho emva kwesikhathi ukuthi no lo muntu ubethanda imali yakho. Bese wenze njani? Uyakhubazeka emqondweni bese uyamlimaza noma uzilimaze wena, ubhala incwadi edabukisayo, usuyakhala la, uzilengise, uzibulale noma ugxume ebhilidini noma wenzeni ngenxa yokuthi uhluleka ukubona umuntu ukuthi lo akakuthandi, uthanda into ethize kuwena. So kubalekile ukwazi mfethu lokho ngoba kudala abantu babenza lezo zinto, abasazenzi manje ukuthi uzibulale ngenxa yokuthi umuntu usumthola ukuthi wenza ukuthi mhlambe noma usuthola impawu zokuthi akakuthandi, usuyazibulala, yabo? Abasayenzi manje. So ke angasho ukuthi abasayenzi, sezincane izigameko ezikanjalo. So nawe mfethu ungazithola usukulelo gibe, yabo? Khona umjito uthola ukuthi uyasebenza eGoli noma usebenza eThekwini noma kuphi la esebenza khona, uyena umuntu ondla ekhaya, right? Okay, mangabe ondla ekhaya uthola ukuthi usethola intombazane, mhlambe after 5 months ethola intombazane la esebenza khona, sehlala naye intombazane ngenxa yokuthi nje intombazane isimvulela imilenze, avela asangane umfana abona ukuthi nje yamthanda intombazane, sofa silahlane wakhe, uthola intombazane ize ngemali kuyena. Lo mjita akasondli, akasahambisa imali kubo, akasondli kubo. Imali sisetshenziswa bani? Le ntombazane ethatha intombazane imali kuyena ihambise kubo intombazane. Lo mjita akaboni ukuthi le ntombazane idlala ngayo izothatha imali. Njengoba ngisho ukuthi ukuvuleka kwemilenze akukhombisa ukuthi akwanele ekuthenini umuntu uyakuthanda, yabo? Ziningi izinto ezakha uthando. So ungathi umuntu uma bekuvulela imilenze uyadideka wena ubona ukuthi uyakuthanda, sofa silahlane, usuvaleka amehlo. So mangabe umuntu eze ngemali kuwena noma ngento ethize, nawe iza ngaleyo nto leyo ekuchazayo kuphela, ungazithola usufaka inzipho kulowo muntu ngoba mabufaka inzipho uzozisola ekuhambeni kwesikhathi, uzokwenza into embi ozozisola ngayo, yabo? So mfethu kubalekile ukuthi usebenzise ingqondo, uvule amehlo ngoba yabona amantombazane, amantombazane mfethu ayinkinga as much as siwathanda, siwathanda impela, but kubalekile ukuthi siwaqaphele ngoba intombazane iyakwazi ukukhombisa noma ishayise ngathi iyakuthanda, wathi ayikuthanda, ishayise ngathi iyakuthanda but iyakusebenza, thathe yonke imali yakho but wena ngenxa yokuthi nje ikuvulela imilenze didekile uphelile, yabo? So kumele ukwazi ukubona impawu, ungalaleli, lalela kancane into eyishoyo but uvula amehlo kakhulu ezenzeni zakho umuntu ukuthi wenze njani, ingabe lento ayishoyo uyayikhombisa yini, yabo? Mangabe ibambe lapho usizakala kakhulu, ngeke uzithole usulimaza abantu noma usuzilimaza wena ngenxa nje yokuthi wena uyahluleka ukubona impawu akhombisa ngazo, yabo? So ngiyathemba uyawuzwa lo mlayezo mfethu. Uma ngabe uzwa into encane ongayenza nje ukuthi usubscribe le channel because mina nawe mfethu kusaningi esimele sifundisane kona, siqhubeke siphambili. Shapo.